thina sikhonze enye into bazalwane leyo thina esingayinaki sicabanga ukuthi nekufanele amen elubingelela abo baba bonke egameni lika Jesu waseNazaretha abefundisi bethu ngicela ukunibingelela nje ndawonye ngenxa yokuthi kukhona engizobashiya amen bese ngibingelela uMayidole egameni lika Jesu ngicela ungambingeleli ubaba usengane ngoba angifuni ukuthi ngim-exclude yedwa befundisi amen ngiyabingelela amayidole egameni lika Jesu amen sikule ndawo bazalwane ngenxa yenu amen sasingesifinyelele koChasworth ngaphandle kwabo amen bingelela umyeni wami Nkosi yami behodini egameni lika Jesu ngenxa yesikhathi nje ngiyashesha bazalwane amen Nkosi yami haleluya elubingelela omama bonke bazalwane intombi insizwa egameni lika Jesu amen ngiyaqala ke bazalwane ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu uyayisiza impilo yami usuku nosuku amen ngize ke bazalwane nge-word of wisdom amen haleluya balekile ke mawuze phambili wenze lento ekuthiwa yenzi amen ungenza okunye ungashungayeli kodwa uphe izwi lobuhlakani amen so bazalwane singabantu besifazane okubalekile kunakho konke ukuthi uzamukele ukuthi umuntu wesifazane yes okokuqala lokho 2 uacknowledge ukuthi umuntu wesifazane ungafuni ukushintsha igender simbone sebhanga ungafuni ukushintsha igender ube nje umuntu wesifazane lithi sikaNkulunkulu mali isichaza thina lithi sakhiwe saba soft sathamba nje sanothando umuntu wesifazane uma engakholwa uba nothando oluningi umbone nje ena boyfriend aba 6-7 ngenxa ukuthi umuntu wesifazane unothando bazalwane uNkulunkulu nje wathi mayesifaka wayesifaka ini uthando kodwa uma sesikholwa bazalwane singene ekutheni sibe nothando luka Kristu amen into esikubona ngayo ukuthi umuntu wesifazane osenoKristu ukuba nothando luka Kristu oluka Kristu ke alimthanda umuntu ngoba enze kahle yes haleluya Kristu alikuthandi ngoba ungazi ukuthi ungenzela izinto ezinhle likuthanda noma ungilimaza ngoba Nkosi yami alifani nolezwe olezwe liconditional ukuthi ngimthanda ngoba kodwa elika Kristu lithi ngimthanda ngokuba uKristu uthe asithande one of izinto ezenza siconfirm ukuthi uyakholwa umzalwane ukuba nothando ngoba uNkulunkulu uthando awukwazi kuba umuntu wesifazane onoKristu kodwa ungabi naluthando amen awukwazi ukuba umuntu wesifazane okhetha amabala okhetha abantu ngokwama conditions abo kodwa ube unoKristu haleluya Jesu mayefa wafa singakazalwa singakacatshanga kwasemndenini yethu kodwa wayefela nathi ingakho namhlanje sisindisiwe so lolu thando esizelwe ngalo alifani nolabantu okwesibili njengomuntu wesifazane uma uNkulunkulu ekubizile awudingi ukuzenza umuntu wesilisa udinga nje ukuba powerful la uNkulunkulu ekubeke khona akufuneli manje kungazi ukuthi weqa ama level kunezinto nje zemvelo bazalwane zemvelo umpostoli Paul kwenye indawo uyasho athi imvelo ayimfundisi yini kunezinto nje zemvelo okuphoqayo uma sibona umuntu wesifazane kwenza ngenxa yokuthi umuntu wesifazane kumele understand ukuthi ungubani lithi uNkulunkulu wesifazane mayedalwa akwazi ukuthi wadalwa kanjani ngoba izwi kaNkulunkulu malichaza lithi nje wabulala uAdam wakhipha ubambo owesilisa siyaxoxela ukuthi uNkulunkulu wahlanganisa ay kodwa owesifazane asazi nathi bazalwane ukuthi udalwe kanjani so amandla akho awekho physical Nkosi yami iba soft amandla akho awekho enyameni musa lento ufuna ukuyifosa ngenyama Nkosi yami awukwazi ukumala sibona usupringane ngathi umuntu wesilisa bantwana wawesifazane kunamanye amaphathi efuna ibandla lingawaboni ngoba wena umuntu
Ay, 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 ay. Kunendlela ekufuna ubume iqaqeke ngoba kunezinto esizoyibuka. Siqaqeke ngoba imveli njalo. Singakamali uNkulunkulu ukuthi siyakhonza, kodwa nje sikutshela nje ngemvelo. Kunendlela ekumele ukhulume ngayo njengomuntu wesifazane. Amen. Ayikho into ephoqa njengomuntu wesifazane okhuluma noma kanjani. Ngiyabonga sithanda. Okhuluma nje noma kanjani. Noma ubani noma kuphi nje, she just speak as she wants. Akaboni noma nomuntu umdala noma mncane yaphoqa. Leyo nto yehlisa ivalue kuwe as a woman. Ay. Hayi mfethu. Lento iqala kini. Awukwazi ukukhuluma noma kanjani nabazali bakho nobhuti bakho. Ukhulume nje noma kanjani bese uyafika lenkonzo yasiphaphela. Ngizabona okolwayo. Kodwa masingayangini the way you speak I correspond nalento oyenza lana. Hayi Nkosi yami. Indlela ophendula ngayo baba wakho uthi hayi ngoba uyisidakwa vele nje. Ebese ukhuluma noma kanjani nomuntu okuzalile. Kanti kunezibusiso nje zomuntu okuzalile. Ebese bese bayakhala ukuthi kunabazali bakhe enkosini bese kuba nabazali bakho. Ubona intsha ifaka ngaka because iprinciple yokuthi kanipha abazali bakho ukuze insuku zakho zande. Abantwana afanele basindisiwe bona umama ukhonza amadlozi, ngimhlonipha kanjani umuntu okhonza amadlozi. Jesu. Ngimhloniphe kanjani kuba mina sengisindisiwe mina. Ngingamhlonipha kanjani umuntu okhonza amadlozi. Hallelujah. Kuyisihlebo leso bazalwane. It's very shameful ukukhuluma nomunye umuntu wesifazane noma kanjani. Yaphoqa bazalwane. Hawu kodwa leli khekhe Nkosi yami. Uyaphoqa bazalwane. Yinto lena ekumele Veli kule khekhe. sizama ukuyilungisa njengebandla. Asikwazi ukukhonza siluke sikumoya kuphela kodwa kunezinto ezilimazayo as the church. Awukwazi ukuvela uthi nje hey wena umama. Inkosikazi womuntu. Uthi nje nina abazalwane. Usho gogo baba abanabazulu. Hey Nkosi yami. Uthi nina abazalwane. Umuntu wesifazane. Ithi noma inceke izokuthatha ithi we uzokhomba omalo ekhaya. Zothi usindisiwe yena akhomba omalo. Bazalwane indlela esikhuluma ngayo akiqoqeke. Kunamagama ongawasebenzisi mawusukolo. Awekho bad kodwa akubukisa ngenye indlela your value as a woman. Uyaphoqa bazalwane ukuthi sinomama abadala kube nezinto ezenziwa abantu abasha abangabakuzi. Ulindeleke ukuthi kufuna kube umama umfundisi obakhuzayo. Kodwa sinomama abadala abathulayo nje kukhule nokhulu kwenzeke nje noma kanjani. Mina ngaba nenhlanhla umnyama uyayikhulumela mina. Ubeyathi ebandleni athi ngiyacela abantu abasha mafike owesifazane egqoka into engathi uthi iveza izinto ezingafanele. Athi ngiyacela ungaphinde uyigqoke lo yonto. Angenzeli mina ngenzela insizwa zami. Jesu. Thina bomama befundisi siyasaba ukukhuluma lezo zinto. Ngoba uzothi asiyithemba. Ngoba uzothi sisabela abayeni bethu. Kodwa bomama wami likhona. Safaka ngaki ibandla. Ikhona nibadala. Ayikwazi intombazane ukudlula nina bomama iyexoka umfundisi. Jesu. Asisho ukuthi umfundisi uwiki ngizweni. Kodwa kune-protocol. Ekhaya ayikho ingane encane evele yekubaba ngiyocela izinto. Ngikhuluma-ke nje ngesizulu-ke nje. Isintu nje. Ayikho ingane eye kumama iye kubaba. Manje bazalwane naye enkosini. Kwenzakalani bazalwane? Abantwana bethu beqa baze bafika koba
Sure. Khona abazalwane nibadala nikhuza ukuthi hayi mntanami lokho akwenziwa lokho. Hey, Nkosi yami. Kuza ngothando. Amen. Hayi waphela amen. Abazalwane sibe nothando kaNkulunkulu. As a woman omusha iba busy. Into yenza isono sikwazi ukufica. Awukho busy. Unesikhathi sonke emhlabeni. Unesikhathi sonke. Enza okungenzeka. Amen. Try something that can be done. Musuku ngiyayazi iphupho lakho likhulu. Kodwa zama lokho okuncane. Thank you, Jesus. Mina ngiye ngihleka abantu mabe ngibuza ukuthi what are you doing in life? And then I don't know ukuthi ngizothi yikuphi engikwenzayo because mina ngibamba lokho okuletha imali ngaleso sikhathi. Oh, Jesu. Amen. Nginamaphupho amakhulu kodwa uma ngenzeki angizame kulokho okuncane. Yes, yes. Hallelujah. Mina ngike ngifuna nje ukunivezela ukuthi when I try something as a woman okay kepha ngiveze lokho. Mina ngihlangane nompostoli ngivele ngibhizi ngokwami. So into ezokwenza ukuthi ube nesikhathi sesono ukuthi awukho busy. Iba busy uwedwa. Amen. Asingabi nalama wishes ukuthi ngifuna ukushada. What if awudalela ukushada? Oh, Jesu. What if nje uNkulunkulu wena akakudalila njengoba wena ngeke wenze lutho? Ulinde umshado. So uma wena awenzi lutho ulinde umshado. One thing engikutshela yona amadoda ayakhathala. Engasebenzi. Amen. Mina ngikhuluma ekhole ayakhathala. So uma usuwumama ohleli nje yena arms fold ulinde ubaba ngilinde ubaba afike. Linda ubaba afike. Ngiyenza into encane nje ukuthi okwesibili when you do something excel leyo nto yenzayo excel. Noma ngabe incane kanjani excel. Ngike mina ngabhaka ama-cakes. Ngase ngihlala phansi ngithi okay angeke ngikwazi ukuhamba ngiwadayisa ama-cake. Kisho ilanga. Ngeke ngikwazi ukushiswa ilanga. Bakhona abangakwazi mina ngazitshela mina. Ufuna uzazi ukuthi wena yini Yes, yes. Okokuqala lokho ufuna ukwazi ukuthi ngicomfortable kuphi enza lokho ku-comfortable kukho ukuze ungeke ubuze ubunzima. Ngabhaka amakhekhe ngase ngithi okay ngahamba nga-approacha zonke lezi iy'tolo zamasulumane nathi amasulumane laba kade Abade besivashele. kuthiwa bahambe ngaba-approach Ngiyahlupha yazi. ngicela ukundistributela amakhekhe bavuma ngigcine sengidistributela iy'tolo eziwu-4 eClermont. Amen. Ngihamba nje ngizidistributela kwazi ukuthi ingakho ngithi mina ngenza into eyenza imali ngaleso sikhathi ngase ngiyahlala ngiyabuka ukuthi okay le nto le iyayenza imali kodwa incane ayikho enough for me ngase ngishintsha ngenza ama-trifles Inzululwane. ngenza ama-trifles at least wona ayayenza imali better than ama-cake. Amen. Professionally mina okay ngizama uku-encourage ngizweni kahle bazalwana Amen. ngizama uku-encourage ngicela ngizwe ngokukhona because I'm come to this I am a fashion designer.